Bengithi sengiyalazi uthando. Bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwasho uNquthuli. Lena impi engenamlamuli, icala elingenameli, umdlalo wemizwa engenancazelo. Uthando liyilokho ocabanga ukuthi kuyikho phambi kwamehlo akho, liyisithombe ongasikhanda ngomqondo uzwe kugijima igazi ngemithambo yemizwa kuze kuthinteke inhliziyo ekujuleni kwayo. Uthando liyithemba elikwazi ukuxhumanisa ukuphila kwasenyameni nokuphila ngokamoya. Imjunje yalo iphelele enhliziyweni. Uthando liyafana nengulube esakeni. Ngabe uyakwazi ukuphuma nesikhuni emanzini sivutha uma ungabona uthando ngamehlo enyama bese uhlaziya ngokwemiphumela yalo engayiletha kuwe. Phela uthando liyakwazi ukufudumeza inhliziyo uyizwe ithokomala, igcwala injabulo, likwazi ukuthambisa imizimba, lithatha amehlo liwabeke eChina, uzwe kuluma igazi kamnandi okwetshitshi lijatshuliswa kusoma, uzwe inembe lishaya umgqiqo lingajahe indawo okwemini yasehlobo. Yazi bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwasunquthuli. Abanye bathi uthando kungumazi uJehova kanti abanye bathi uJehova unguthando siqu sakhe. Uthando liyakwazi ukugijima nemithambo yegazi lithi malifinyelela enhliziyweni likwakha intukuthelo kugcwala izizibi. Abanye libakhuphulela ushukela ngenxa yokucabanga kakhulu nenhliziyo igcina isishaya mawala. Lenza umzimba ukwazi ukwamukela izifo kalula ngenxa yegazi eligijima ngokweqile. Umzimba ugcina usushisa nangokweqile. Abanye libakhanda umona umuntu ethe nenhliziyo eyodwa ethanda ababili kuya kwabathathu njengabantu angakhona ukubachanguza ngoba esevunywe inkece senamandla okwenza leso senzo. Bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwasunquthulu. Kanti uthando luyini ngempela ngokwencazelo eyodwa? Hayi mina lento ngiyaphuma kuyo, yenza ngingabaze ngingakholelwa kumina. Iqeda ukuthokola kwethemba namathunzi awasawukeli. Uma uthando kuwumdlalo dlala nodwa ningangibali mina. Lo mdlalo uyingozi, ungakhipha isidumbu phela isilonda semizwa silapheki. Pho ngingadlala kanjani eGibhithe engekho uNkulunkulu noMoses abazongikhulula? Noma ningazivala isivalo sasemkhunjini wothando, ngimane ngisale ngiphenduka isilo sengubo ezimvulweni ezinamandla. Sengibone kahle mina ngikalazi uthando lingehlule ngisho sebengichazela mase ngiqala ukulizwa ngokuhlaziya ngokwengqondo indaba isale emzweni yemthambo egijimisa igazi kuvuleka ugebebe lwesilonda enhliziyweni ngiyayehla lenqola ingangami ngiyaliphonsa ithawula. Yazi bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwashunqa uthuli Shenge the poet.